nakathi ohluphekayo ngicebile. Ngizwakala? Awungeke dokotela bazalwane. Dokotela uya practice. Dokotela wenzani? Uya practice. Kodwa udokotela ukupractice kwakhe akusebenzi uma lo otshelwa ngemedication engazenzi izinto aziprescribelwa yilo omtshelayo. Ngizwakala? Ngoba khona okufanele ukutshele ukuze wena usizakale. Ngoba lento useyipractice isikhathi eside iyasebenza. Njani lento basanani? Nje basila asikho isimo onaso nobhekene naso esiqala ngawe emhlabeni. Baningi beneyinkinga ezidlula lezi zakho. Kodwa le ncwadi sesiyipractice isikhathi eside. Sayibona ukuthi le ncwadi yasebenza. Isebenzela abantu abangasenabo abazali. Kuthi ubaba nomama ngimazi ngibiza isibongo esirongi. Sithi khohlwa ilokho. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kudlulile bese kuthiwa hlala phansi ubuke. Bheka sekuvela okusha. Ngoba le ncwadi inamandla okuveza okusha. Kuthiwa la ikhaya imoto ayikaze ibe khona. Bheka sekuvela okusha. Le ncwadi yayiveza izinto ezintsha. Sezani bazalwane. Bathi le ncwadi ifuna uyi-understand. Ifuna le ncwadi. Ifuna uyi-understand, uyinika isikhathi. Uyiqonde iyasebenza. Sezani? Niyangizweni? Ungawuthola umsebenzi kodwa le ncwadi yenza njani? Yasebenza. So kunezinto bazalwane ngiyazi omnye ukuthi lo mfundisi sengiqalile khululeka wena. Sengiqale ngisandlalela inhliziyo yakho ukuthi ungizwe mase ngikufundisa. Ngizwakala bazalwane? So le ncwadi yasebenza, but le ncwadi kuze ikusebenzele zinika isikhathi sokuyiqonda. Isikhathani? Njengakanjani lithande izwi. Liqonde izwi. Haleluya. Sondelani ngebazweni mama. Sawushumela manje. Lapha emhlaba nangimongcele ekhuluma nami. Lithi iBhayibheli John 8 verse 32. You shall know the truth, and the truth shall set you free. The truth can be there, impostil. But if you don't know the truth, you will suffer with the truth. You can carry the truth to church, and that truth does not work for you. The pastor can preach this way, but it is up to you to be interested. To know this word. So we must know the word. We must do what? As good many song, we must do what? We must do what? We must know the word, because the word works. So in life, understanding can change your life. Understanding alone. Calling a wrong surname. Calling a wrong surname. But if you understand correctly, even if your surname is wrong, that understanding alone can change your life. Do you know that understanding alone can cancel witchcraft? Are you hearing me? If
witches uma bathakathi bewitch your family bethakatha umndeni wakho and saw bese beyafunga that no one will prosper, ukuthi akekho ozophumelela, you push uyaphoqa and work hard, usebenze kanzima, went to medical school, uya ngisho ezikoleni eziphezulu studied medicine ukufunda imedicine without praying, ngaphandle kokuthandaza, just dedicating your time, chitha isikhathi sakho wanting to understand ufuna nje ukuqina ukuqonda the contents of medicine. imfihlo zemedicine. That alone Lokho kubodwa can change the history of your family. kwashintsha nje imuva lomndeni. How much more this book? Kangakanani lo mbhalo? You must not play around with this book. Kumele ungadlali ngale ncwadi. Dig deep to this book. Yimba nje kakhulu ujule kule ncwadi. Be dedicated in understanding this book. Onda nje lo mbhalo. There is a problem Kunenkinga when you jump around uma ugxumagxuma during praise and worship ngesikhathi se-praise and worship and sleep bese uyalala during preaching. ngesikhathi sokushumayela. You are not under the spirit of God. Awukho ngaphansi komoya kaNkulunkulu. You are under the spirit of emotions. Ungaphansi komoya wemizwa. Unamandla ingozi. Sizwana masalona? Sizwana masalona? Le ncwadi kufanele uyithande. Le ncwadi kufanele wenze njani? You must love this book. Ayikho into umpostile angakusiza ngayo uma le ncwadi ungayikhona. Sizwana? Kuba nzima ukusizwa othunywa uNkulunkulu uma le ncwadi unjani bazalwane? Ayikho. So love this book, study this book, be dedicated in understanding this book. Uqonde le ncwadi. Let us turn to our Bibles in the book of Romans chapter number 4, Ncwadi nabase Roma chapter 4 verses number 21. Romans 4:21. I'm no longer gonna be long anymore. Romans 4:21. And being full persuaded that what he had promised. Maybe can you start from verses number 18? Amen. Who against hope believed in hope, Yes. that he might become the father of many nations. Yes. According to that which was spoken, so shall thy seed be. Yes. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He stickled not to the promise of God Yes. through unbelief, Yes. but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. Continue. And therefore it was imputed to him for righteousness. Now it was not written for his sake alone that it was imputed to him, but for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead. Can you repeat verse number 21? And being fully persuaded that, Sorry, repeat verse 20. verse number 20, Yes. he staked not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith. You may be seated. Somebody say, was strong in faith. Strong in faith. Listen to me as I conclude. Say, be strong in faith. Be strong in faith. In my little introduction, I was saying we must be addicted to this word Because because the Bible shows us a secret here. I want to speak about levels of faith, and then I pray. Faith is not the same, and the Bible tells us explicitly that faith cometh by hearing, and hearing the word. It is impossible for a believer to be in faith and not be in the word.
ezwini. If a believer Umikholwa does not love the word, alithandi izwi, then it is most likely kusho kujwayelekile that faith will not work for the believer. ukukholwa ngeke kulisebenzele ikholwa. Because faith cometh Ngoba ukukholwa kuza by hearing, ngokuzwa, and hearing the word. ngokuzwa ngezwi. Faith does not come Ukukholwa akuzi by going to church. ngokuya esontweni. It's good to go to church. Kuhle ukuya esontweni. Faith does not come Ukukholwa akuzi by listening to motivational speakers. ngokulalela abantu abagqugquzelelana. So there are two things here. Kunezinto ezimbili la, There is hope kunethemba, and there is faith. kunokholo. An unbeliever Abantu abangakholwa can have hope, bangaba nethemba. but an unbeliever Umuntu ongakholwa cannot have faith, engeke bese benda ukukholwa. because faith cometh Ngoba ukukholwa kuza by hearing, ngokuzwa, not good things, hayi ngezinto ezinhle, not good words, hayi ngamazwi amahle, but by hearing kodwa ngokuzwa the word. izwi. So the more you hear the word, Ngesikhathi uzwa izwi the njalo, more faith comes. ukukholwa kuningi kuyeza. And when faith comes, Bese uma ukukholwa kuza, it tells you kuyakutshela wena that it will happen. ukuthi kuzokwenzeka. It does not matter Akunandaba what the doctor said. ukuthi odokotela bathini. It does not matter Akunandaba what the situation is ukuthi saying. isimo sithini. But faith cometh Ukukholwa kuza by hearing ngokuzwa, and hearing the word. ngokuzwa ngezwi. I'm gonna keep coming to Royal Lokho Church ngiza nje manje when my situation is not getting better, uma isimo sami singashintsha, because my faith is getting better. ukukholwa kwami kuyashintsha. The situation is the same, Isimo sisenjalo, but my faith is changing. kodwa ukukholwa kwami kuyashintsha. And if my faith is changing, Ukukholwa kwami ushintsha, my situation will change. isimo sami It will siyaguquka. take faith Kuzothatha ukukholwa to change my situation. ushintshe isimo sami. Therefore, I need to change my faith Kumele ngishintshe ukukholwa kwami until my situation ngoba changes. isimo sami siyashintsha. Tell your neighbor, I am here Njengoba khona yakuthi to lapha save is my faith. ukuzosebenza ukukholwa Talk to kwami. your neighbor, say, I am here Njengoba khona ukuthi makhelwane to lapha save is my faith. ukuzosebenza ukukholwa kwami. January, UJanuwari nothing happened. akukho kwenzakalile. It's December now. Disemba manje Nothing happened. akukho kwenzekile. But look at me. Kodwa ngibuka manje I am still standing ngisamile. because my faith Ukukholwa kwami has been made strong. ngoba sekuqinile. The apostle Abapostoli was working on my faith. besebenza ukukholwa The kwami. situation is the same. Isimo sisenjalo. Oh, but baby, my faith is Kodwa, different. hey, ukukholwa kwami kuhlukile. So when it seems like nothing happened Uma kubuka sengathi akukho kwenzekile on the outside, ngaphandle, something was happening kunento ebiyenzakala on the inside. ngaphakathi. And hear me, I'm about to close. Nalokho sengiyavala. When the faith is strong enough, Uma ukukholwa sekuqine ngokwanele it will raise you up kuzokuvusa and say, let me touch uthi ake ngithinte the hem of his garment. phetho lengubo yakhe. Nobody is with me, Akekho umuntu onami but my faith kodwa ukukholwa kwami tells me kuyakutshela this situation can change. lesimo sikashintsha. There is something that you must fight Bese for. kumele ulilwele Is that your faith ukuthi ukukholwa kwakho stays strong? makube njalo kuqinile. Hello? Are you hearing me? Ngabe uyangizwa? Even the prophetic word Ngisho izwi lesiprofethi cannot manifest angeke lize liyiveze if you don't believe it. uma ungalikholwa. The Bible says the same words Ibhayibheli lithi izwi lifanayo was preached to them, lashunyayelwa kubo but it profited them not, kodwa libanikezanga nzuzo for they did not mix it with faith. ngoba balihlanganisanga nokukholwa. I said to you, this word Kuwe works, leli izwi liyasebenza but it must be mixed with kodwa faith. belihlanganiswe nokukholwa. So there is a part that the apostle must play, Kunengxenye efanele idlale but there is a ubuphostoli. part that you must also play. Kunengxenye futhi kumele uyidlale. Sezwana? Ubambe nje kancane mama. Sezwana bazalwane? So you must work on your faith. You must do what? You must do what? Work on your faith. Work on your faith. You must defend what comes through your ears. Hello? Amen. Hello? Whose
dating who is not your business. ukuthi ubani uthandana nobani akunandaba yakho leyo. Who's doing what is not your business. ukuthi abantu benzana kuyona indaba That yakho. thing is going to corrupt your mind. lokho kuzogileza umqondo wakho. You are in a fight of faith. usempini yokukholwa. You are preserving your faith. wena ugcina ukukholwa kwakho. Listen to me. If faith comes, uma ukukholwa kuza it means faith goes. kusho ukuthi ukukholwa kuyahamba. So when you don't hear the word, uma ungalizwa izwi faith goes. ukukholwa kuyahamba. Look at people who miss church often. bheka abantu abangafiki njalo esontweni. Look at their level of doubt. buka izinga labo lokungabaza. Because when you don't hear the word, ngoba uma ungalizwa izwi your doubting levels ukungabaza izinga lokungabaza will rise. lizophakama. So the Bible says here, iBhayibheli lithi lapha against hope, into ephambene nethemba. kungasekho themba. Against hope, kungasekho themba. Abraham believed. uAbrahama wakholwa. You see, that's a different thing. Oh God. Faith is more than hope. ukholwa ngaphezulu kwethemba. Can I have one person? Okay, no, it's fine. I'll use the gentleman here. You see, hope works with time. ithemba lisebenza ngesikhathi. Look at time. buka isikhathi. It's December now. December manje. Chances are, amathuba. I love that one. Chances are, amathuba. nothing can happen. athi ayikho into engenzeka. That is hope. lelo ithemba. Hope works with time. ithemba lisebenza ngesikhathi. So the Bible says here, iBhayibheli lithi lapha against hope, into ephambene nethemba. Abraham believed. uAbrahama wakholwa. Oh God. He did not waver in unbelief. akazange azazanyazanyiswa ungakholwa. Considering the deadness of Sarah's womb, ebuka manje ukufa kwesibeletho sikaSara. but he became strong in kodwa faith. waqina ekholweni. You see, now I said against hope. awuphambene nethemba. Against hope. Lingasekho ithemba. lingasekho ithemba. Against thina kanjani lingasekho ithemba. lingasekho ithemba. Khona okusengenzeka. Manje ngakhuluma nami ngashumayela bese ngiyaqethana lingasekho ithemba. lingasekho ithemba. Khona okungenzeka. khona okungenzeka. Lingasekho ini? ithemba. Kodwa khona okunjani? okungenzeka. Ngenzeka. Ithemba ke bazalwane bami ngithela isebenza ngesikhathi. Yabona abantu mawukhuluma nabo bakubuza bathi nangaki mama. Uthi hayi sengina 55 kuthiwa. Aha. Angazama nje kodwa. Hayi mancane amathuba. Yini lelo? Kodwa ukhona. Lutho uthembisile. Othembekile. Kube nikhona ngabe sengiyashumayela bese ngiyaqeda. Bese lithi unamandla okukwenza akuthembisile. Oh sezingane khona into esasidlala eyayithi gabi. Mawusuphethe izwe livela kuJehova ungabheka uSathane emehlweni uthi gabi uthembisile othembekile kodwa nginendaba ezimnandi unamandla. Wonake ukhona lukwenza ubuka uSathane emehlweni uthi gabi kuzokwenzeka. Kuthola nto ayikaze yenzeke nasemndenini uthi gabi kusa onikeza bathathe high five futhi kuzokwenzeka. Ithi kuzokwenzeka. Ithi ithemba lingasekho kodwa kuzokwenzeka. Ithi mali ngekho kodwa kuzokwenzeka. Shout yeah! Nikeza bathathe high five futhi kuzokwenzeka. Thana unyaka usuyaphela kodwa kuzokwenzeka. Say the doctors are saying no. Kodwa uJehova
efule iminyango akekho ongafana kuzokwenzeka. The devil is a liar. The devil is a liar. Kuzokwenzeka. Korapha shandorobosa. Mina ngifuna ukushumayeza abantu sengivana abazohamba bangene emakhaya bathi gabi sathane, bathi gabi bathakathi, bathi gabi madimoni, bathi gabi zitha zami. Kuzokwenzeka. Akuze bathi uthembeni, uthi ngethembile iyona leyo nto. Awuqali umsebenzi akajwayele ukushiya izinto phakathi nendawo. Katomande boshakana nemagana kasikatha hala maha neno nono nosikatha mahandele bosh. Akajwayele shumana ngivale esami isimo singcono kunesikasana. Enye izinto lekufanele kwenza ukholwe kakhulu uthi mawami esakhe isimo sisasengcono kunesikasana, ngoba uSara wayesena 90 kodwa kwenzeka. Layikhila ngimbona umntwana 90, lokho ngumtshela ukuthi makhulu kakhulu amathuba ukuthi kuzokwenzeka. Tell my contact, don't give up. Don't quit. Don't lose hope. Don't cry. Kuzokwenzeka. Bakubuza bathi uthembele, uthi enganushilo wathangeke angishiye. Wawukha angingedwa, ngingabukeka sengathi ngingedwa, kodwa okha. Abashakotole bosandele bokoshama inamanga satana makandono bosha uya labasai enganushiloge. Worship team ya Bogota Kosia. Oh,
basheshe bahleka. Thanda usasebenzeka. Thanda isisodwa. Basheshe bahleka. Ithi uthembekile, othembisile, unamandla. Listen to me, sengiyathandaza. The Bible says mfundisi, uthembekile, othembisile. Enye into leyo. Okunye ukuthembeka. Okunye ukuba namandla okwenza izinto ozithembisile. Yabona ngamaye wakuthembisa yena. Ayikho into ongathi isiphazamisa amandla akhe. Ayikho into ongathi isiphazamisa ibudget yakhe. Uqala umnikisho ukuthi uthembekile. Kusho ukuthi akeze ukuguquka kwakushilo. Bese uphinde uqinisho ukuthi unamandla. Okukwenza konke akuthembisile. Royal family izoshumayela ebusuku. Ngithi uthembekile. Futhi unamandla. Tshela umakhelwane thana uthembekile. Uthembekile. Futhi unamandla. Futhi unamandla. Khuluma nami sengithandaza thana uthembekile. Uthembekile. Futhi unamandla. Futhi unamandla. Ithamandla. Amandla. Awekho kamhlebe yalingana. Awekho kamhlebe. Awekho enyakatho. Awekho enyakatho. Awekho empumalanga. Awekho empumalanga. Akuya. Akuye. Oh, hallelujah. Believe this God. Thembela uNkulunkulu. Against hope. Against hope. Lingasekho ithemba. Against hope. Lingasekho ithemba. I didn't come to preach to all of you. I've come to preach to somebody. Against hope. Lingasekho ithemba. According to medical experts. Medical experts. Ngokwembono yodokotela. Bathi mabebheka bheka bavala amehlo. Kodwa ngizothi uthembekile. Othembisile. Futhi unamandla. Cobra do shandele bokusa. Wona usengcono kunoSara. Mawafusa isibeletho sika Sara, ibhizinisi lakhe likakafi kakhulu. Mawafusa isibeletho sika Sara, ifamily yakhe ikakahlabasa. Tshela makhona thana usangcono kunoSara. Thana usangcono kunoSara. Spending ngenyawo zethu. Thank you, Jesus. Oh. Angingedwa ushilo wathangeka kishiye okha angingedwa okha
kavaliwe izandla zakho iphakeme siyahlabelela. Angingedwa zoshumayeza umuntu othi mfundisi kuzokwenzeka kanjani, kuzokwenzeka kanjani mfundisi, kuzokwenzeka kanjani. Isimo siyanqaba, imali ziyanqaba, kodwa namhlanje ngizothi ngicela uqino okholweni, ngicela ungabi buthakathaka okholweni, ngicela uphendule njengoMaria makube kimi njengokusho kwezwi lakho. Sivalile amehlo ethu. We are going to ask the apostle to come and speak a blessing over your life. But I want to pray with people. Says Evangelist, I feel time is against me. Can God help me to grow strong in faith? When I look at the chances, it looks like it's not going to happen. Can God help me to strengthen my faith? Raise your hand wherever you are. I was beginning to be discouraged. I was losing hope. But tonight, may my faith get strong. May my faith get strong. Your hands are lifted. I want to pray with somebody. Specifically somebody. Pastor, I've been hoping for a long time. My faith was starting to get weak. I want the man of God to pray for me so that my faith may get strong. I want to pray with you. Eyes are closed. Thank you, Holy Spirit of Jesus. Thank you, Spirit of Jesus. If somebody, you are still seated on your chair, you haven't yet come to the front, I want to pray with you. Vundis angisaboni kahle. Sengathi uNkulunkulu kule nkonzo angaqinisa ukholo lwami. Ngiyamthanda uJesu kodwa sengilinda isikhathi eside. Ngizwe ukholo lwami seluqala lubantekenteke.
sengathi uNkulunkulu wakhe angangisiza. Ngicela mayikhonosho njalo sasela. Gijimuze ngaphambili umpostoli uzozazi othandaza kanye nani njengabantwana bakhe. But I want to pray with you. My faith is getting weaker. I've been waiting for a long time. But in this service, may God help my faith. Our eyes are closed. Our hands are lifted. Thank you, Jesus. Can we all open our mouth and begin to pray? Katalabradosa kata. Tindalababa kushantele bebebebebesaya. Ilabakusha. The Bible says when you pray in the Spirit, when you speak in new tongues, you are building your most holy faith. I want all of us to burst in the Spirit and pray. Let us charge the room with faith. Let it be an atmosphere of faith. When 2 or 3 are gathered in His name, He is there. Let somebody leave this place with faith restored and faith renewed. Laba kotolobo satakaba. Redo shakata hangebo saha. Everybody open your mouth. Everybody open your mouth and pray. Ligata sibahakote makata yalaba. Hebrodoko shande de bokosa. Dendelebo shakata handelebo saya. Apostle, please come and pray, men of God. Dengelebebo shataya. Lebro zikata halabakata balabo shante. Zilo jele prankadon jele vida la son com prakadon jala kaide zeko jala kao jala prakadon jala prahae zelo com de prakadonza zeko jala zeton jedekeida ela somahaya le brankoton jedekede zilo sadaka